Oh yeah. Oh yeah. Hello. Zethu. Ngithi mina sengila ku driveway. Oh, ungaphakathi. Khululeka mama ngiyeza. Bye. Sambona. Bazawusiphula siya kulo mqayo. Hayi. Ndiyalinga. Ngeke. Hayi mhlola kaJames. Mina kangaka ngiyavivinywa. Sawubona mfana. Wangibiza ngomfana. Ubiza mina ngomfana wena? Ngoba ngimdala kunawe. Simakade shembe, umdala. Buka la. Ngizokwenzela nje isampuli yeke ukubuka la. Angithi uthi umdala. Phela la basically ngokwempilo wena mina ngihlala lapha eflatini uyabona? Wena ilapha phansi eground. Ingakho lokhu ngibuka kanje. Oqaphela indlela okhuluma ngayo nami. Ngimdala kunawe. Wenja. Usuka khona uzongikhahlela la kwami. Uyangazi ngubani mina? Angilandaba ukuthi ubani wena. Mina kuyoda. Yes. Ngisiqashisa la ekhaya esisha. Uma stende ufonele mina. Hayibo. Uma stende usiyahlanya yini? Wavele walanda ingane encane odado wazobafaka nathi. Siba ngeke. Uma stende usiyahlanya. Hey baba, I'm 52 years old. 50. Oh, kushuthi wena uyiloshuni yomayogathi kanjena. Kushuthi basically la mina ngumbeje. Wena umayogathi. Kade vele ngifuna ukuyibuza lento ukuthi wena bona mase ushela lezi Sala ngembethi. Ntombi yakho. Mina mangamhaphe phela. Umuntu usedlula la Babe. Zethu. I'm sorry. Ngezwa kodwa. Baby, owawenza kanjena kumina? Ngenzeni? Kunini ngifikile lana? Uyangiziva? Awu sorry, mengakuzwa ukuthi ukhuluma uthini. So ukhuluma. Ngisacela uhlale phansi kahle sikhulume. Ngeke ngikwazi ukuyenza lonto. Wena ufuna ukukhuluma nami, uzozama imizamo yakho bhuti ufuna ukwenzani? Yaxolisa Zethu. Oh, okay. Ubani uPink? uPink umngane nami, uyakhumbulayo mina. Amanda. Man. Kahle wena uJonas. Lalela ngikutshela uyazi ukuthi uJonas baphetha ngani? Baphetha ngokufa. Lalela. Yabo njengoba la ngesihlalo sakho. Lala ngifuna ukutshela uzozehlisa. Awuzethu.
Zethu zohlisa ubani lana? Bengigibela wena nje. Zethu. Oh Zethu. Zethu zohlisa ubani lana? Wahamba ngikhuluma nawe. Mabhebeza. Zethu. Wahamba lo muntu. Zethu wahamba. Hey. Ahlaphela zakhe wemthini. Ubekwe ubani lana? Ungehlisa. Wena ufuna mina? Angithi uthe umdala wena. Ungehlisa. Uyangicela, ucela mina. Hlazake. Oh, mana wo, usemdala namanje. Uyabona ukuthi umunye umuntu uyamdinga mengakulahla lapho ngathini? Zethu. Nkosi ngicela ungisize nami ngithethelele. Baningi abantu bona bangonile ngicela ungisize. Nkosi ngithethelele. Baningi abantu bona bangonile ngicela ungisize. Nkosi ngithethelele. Baningi abantu bona bangonile ngicela ungisize. Nkosi ngithethelele. Babe, cela sikhulume. So uzozehlisa noma mina emele ngizokucela. Hey, yaza ngicika indoda mphini baby. Yona yini? Yabona lezi enza isangoma le omthakathi. Into sholoyo. Yu. Manje ubucabangani? Hey akubalekile. Yazi okubalekile ukuthi intoni kumele ajeze. Ngimjezise. Ucabanga ukuthi ngimshaye. Ngisho ngenza noma yini baby as long nje ejezile. Khuleka mama, usushila. Nangu kalamthetho. Mateo, u-under arrest for ukushaya omunye umntwana. Lalela, kuphela uthatha isikhiyi. Usithatha uyasilahla le emfuleni engaphindi nje abonakala kulelizwe. Bhima, phela nami ngivumeleni ke ngithi ukuthi gqabgqaba nami ngiyibekele. Hawu. You have right to remain silent. Konke okushoyo kuzosetshenziswa against you ecourt. Hawu. Bhima, kungani kanti mina nifuna ukungiphetha ngobende inyama engayidlanga? Umshayeli waxoxa umbulalo mnumzana. Hawu. Phoyisa, angizange ngimshaye mina lona. Uyazi kwenzakaleni? Lo muntu ubedlala la nodade begijima nontanga yakhe. Kanti uzothi uyagijima, ngavele ekhoneni mina. Pho, edolweni angilimalanga khona. Hawu. Azaba nje pho. Maphoyisa. Wena muzothi uyahamba emgaqweni ugqoba intuthwane. Uyabuya yena uzoyihlola ukuthi umonakala ungakanani. Ngizwanga ba intuthwane. Webebe sibebiza ngentuthwane ke manje. Uyadelela. Oza baby. Wena ubiza banga intuthwane. Awusona ngalimthetho. Usungikhohliwe usungimele. Nini? Niye ungimoshela isikhathi. Mateo, usungakholeka usungahamba. Case closed. Awele sokola.